Hey, what's up guys? This is your boy Stu's mfana kogas, mfana kogatanda. Mfana nabambitsa nkamphathi. Okay guys, vlog with me. So like here guys ngilisa manzi. Sayogeza phela ngisele ukuthi ugeza ngithathe walk inside Shoprite. Ngitsona. Sayethenga umakoki intonyana leza sifunayo. Yeah. So la nyasibheka. Buka iPhone nayo. Buka ngipinki kanjani lapha ngimnyama wahlangana nami face to face ane ngadidwa ile iPhone. So yeah. Lapha ngizaveza ukuthi okay ngizogcoka mfile sengigcokile ke. Naku la ngithatha isithombe ayibo. Yimlo. Yo. Yeah, okay, I don't know mitä yazini. Athi ngokukapha ntango ukubekela amafini file ngibheme truth ngito okay, give truth ntango. Ngithoma umahal kama lakhe. So file asifa ehlangana nenyintwana ebizwa ngoNezi Extreme. Uzoyibona le video le. Ufila offended akusinkinga yami. Angithi. Yeah. Phela sithi siqale kanjani? Isihlaba phela abantu abadala. Yeah. Okay, fair. Ngathi abadeli, yes abadeli. House on me, I told Pops I'm heavy. I put my hands on these niggas, I'm zwelly. She wanna come and collect, but it's early. Pretend it king, they wanna hang. I wanna fuck me a therapy scaly. I wanna fuck me a man and baby. How you through when you fucking this heavy? Sang Kellen, sang Belese. Kani bele seli loki begi gemeke ibele seli loki pendu beni many man after ni don't flow na mahang peleze samba nga 2 by 2 ngishele nengane 1 2 2 I don't give a fuck by niggas I groove I don't give a fuck by niggas I move nyaza badeli drop me a kelly phansi kwamashila kokwakhe nginqeni sapha zoqhopho nengane azimfeni baba zomkhukhu ngimkhiphe ngeframe angitatazeli bless me is heavy you wanna think you the trouble I get it you wanna think you the coolest I get it you wanna think you the greatest I get it this is get it. Down. What's up? No, I'll stop there. Keep it up. Yeah. Ngizwa ngendaba njengomshado kanye. Ngizwa ngendaba lesithana nombobo. Ngizwa ngendaba lesifana nenyoko ngiyadelela mina zokufaka umuntu zokhafulela uthanda ukubuka uthanda ubuwe ngiyajabulela fucking with a guy you pretty good ngiyakhalipela I'm in a mood like killing you ngiyajabulela I had to call you sister ngigezi inyaba zongendulela I had a flu like how are you choosing not to fuck with the guy that sticker down the glue you had no clue what's coming through like changing news you never had to talk about this nigga like fucking the news you getting bruised you better move fucking up your family fam I thought I'd do it too music a cruise I'm coming through no better views I'ma have to fuck the whole town then I'm coming through Good job. Yeah, showcase ala survive. Anomzile moswawe extend. Ngicela supporteni bafethu okay. Search lapha Nizi. Okay, Nizi extend what lap. Yeah. Abamazi Nizi extend. Okay, feel sesavaya. Vaya. Asesidlulile phela 3 sisters phela bafana zihamba la. Ngithona into yambheka ngifuna into kuyazini. Mayosibheke lapho ukuthi umnyama kanjani. Sivaya feel. Yeah, yabona renking kasilama phela selakhula phela manje ngithola imlo phela ayibo yazi ngisithanda izinto Kia ngifike vele hayi flax vele la vele ngizostela khona nge27 yeah ndawo vele ngijwayele ukhosta kuyo vele kwene fresh kanjani kwasha imoto phela lapha let's imoto yakho lapho uzoyiwasha izo China phuma eChina vele yeah guys thingisana amakota futhi la angisuke vele flax ngibheke Shoprite vele thathi walk vele okay vele amhlana bo bayanda Skole so okay balance 3 point something after 7 mali of hayi lentwana iyanhlano okay nawo bangani bakhe file lava nawo file asinya bashiya file hayi bayana sure ntwana yami ngizokubona ngithola okay yazini angifoli line yabona bamile shoot maya ngithola keep it here kunama okay sengena ngaphakathi manje sengicede ukukhipha file ngithola ukuthi ngiyagroza okay file ngiyabheka okay izinkwana okay baking powder okay file yeah angisamile la yini angithuka ngithi abantu abanabantwana abanemali hayibo manje henis mostly makayi efela esupportana ndathi ababaleka mostly baba maka mina ngeke ngibaleke emntana mfili singicede ukuthenga vele lana nyavaya
sayigibeli phela ngitsona. Yeah, bathi into okay yazi ithi ngijump vele. Ngiyobona ukuthi ke kenzakalani. Ke sengisephileni. Sephileni kanjani ngihlele vele nywana. Okay, nanye amagogo vele. Magogo. Shosho magogo, magogo yangena. Fidi. Asengibuyele ekhaya vele sengicede ukuthenjisa amagogo ngitsona. Yeah. Ayi guys, ngibuyele ekhaya. Ayabona into abangincedisi vele ukungibeka ekhaya. Sure. Thanks for watching, guys. Hey.